Sephinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibutton usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. iMK Party ibabambe iPASSFOUR phungula lecture ICINEMA lapho bekunohlaka obelukhona Uluzibiza ngedo or die olwalingxenye lokwakhiwa ke MK Party. Wena ke awukulalele lolu hlaka uluze ukuthi yini umsebenzi walo obeluwenza nalo lizichaza lona. Baba, I think in 2017 ukuthi singayisave yini iANC. Akona ke umbuzo lo ongavela uphendule ngokwemizwa yakho ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi ma comrade ido or die ingxenye yokusungulwa kweMK Party. And also asikho kuma structures asibona uconvene kodwa mawubheda uphuma eceleni sikhona sizokubiza sixoxe futhi noma ngabe ngathiwa we-national sizokudisciplina noma ngabe ukuphi ngoba ilona fa lethu lokugcina leli ayikho enye indawo siyophinda sithole sizokubiza sikudiscipline ngiyanisabisa ama-comrade ngesingxoxe ma-comrade masikusho ukuthi ngicabanga ukuthi kwi-MK Party wonke umuntu okhona une-vision yomuntu omnyama asikwazi ke ukuthi sizobanga izikhundla into engasho lutho lana sikhuluma ngediscipline kuphela uma uthunywa kuthiwa yala kufanele uye khona wenza leyona lento yoconvener no coordinator ayisebenzi kakhulu la emkhontweni but isebenza ma ucorrect correct iyasebenza uma ungekho correct ayisebenzi sama watchdog ale organization sama vanguard ale organization sicela ukuthi ke ma comrade ningaphathisi ubaba ngestress indaba okuxabana ayiphele akube nediscipline sibambisane iKwaZulu Natal yonke iSouth Africa yonke iMK Party kungekudala izoba uhulumeni therefore kusho ukuthi lokho kufanele sibe discipline because asikwazi ukuba ugovernment singekho discipline i-requirement yokuba i-member ye-MK Party is a higher discipline, a maximum discipline. Amasosha lawo umkhonto wesizwe kudala ingakabi khona i-MK Party amasosha lawo akuyona ke ma-comrade mistake ukuthi kube khona i-MK Party ngaphandle exile kwakuthiwa uma i-ANC isihluleka kuyolandela i-SACP i-party government i-SACP yahluleka kwacaca ukuthi isilala mpetheni munye nabelungu kwathiwa kuzolandela i-MK njengoba ubona kwenzeka kuyona imistake. That is not a mistake. Manda viva mkhonto wesizwe viva oh beautiful oh handsome ngithanda okubalulekile njengamanje ukuthi sonke siphume siyokhankasa ukuze sihlelele u-2026 okumthusa kakhulu-ke ngiyasibona isimeki kusona angiboni noyedwa ukuthi isimeki kusona kodwa ngesikhathi nikhankasa banivotelile ngicela ningabakhohlwa-ke ebuhleni nasephini nibe nosuku olulodwa Amanda viva umkhonto wesizwe viva umkhonto wesizwe viva Maqabane ngiyabonga kakhulu ngiyathandeni senu beyinhle ngibingelele ukholo khona ngibingelele ubaba bakwethu ngicela ukuthi sambeni ngo-1 one man command
emkhontweni. Besicela ngayo into ngoba into yabona nejuda inganiconfuse my comrades. Abanye batheli i-underground vele i-underground isebenza i-underground kodwa sina sikho underground. We are here to kubuka ukuthi obani abenza into ezirong. Ukuthi ukuphi ubani akekho umuntu la obakhona la except ubaba. Yes. Except ubaba. And kwakhona omunye nje umlungunyana wathi hawu indaba ngani ngoba nihloliwe. Sathi next order. Kwathiwa nini umuntu oyedwa nibaningi kangaka? Ngilukulayela umuntu oyedwa sathi one man command Amasosha thina. Wathe nilima fanele niyalo wenihloliwe. Ngizama ukuchaza ukuthi siyaphonyandwa. Into eshiwo ubaba igama lokugcina akekho ukuthoza utshwalele. Ngoba nathi sijuda lento yokuthi ikhande kube ama-structures phezu kwama-structures izophela comrade. Izophela ama-comrade. Ukuthi khona i-structure ubeka i-structure enye into leyo. Okugcina hayi uyathanda uthandi uyazonda uzondi asilungiseni lento yelipi. Ngiyacela mhlambe abanye bathini bafuna ukuzwa ngobaba. Cha ubaba ukuthi sithina abakhulumeli bababa. Ubaba uyagcina bekhuluma sonke isikhathi. Mangi-wrong manje ukhuluma kolungisa ubaba lo. I-Youth League ANC. I-Women's League ANC. Asifuni isithatha sesisebenzile i-ANC siyaclaima into yethu le. Nibonile umkhonto cishe wathathu. Sisinde ngoba umkhonto wesizwe lo khona umdala umkhonto association. Thina sona association umkhonto party la. Manje manokhama noliphi lo wenu? Aswazi usebenzela i-ANC. Kumila khokho asengolisi. Bakabani. Akusho izinto ezitshelo ubaba. Nathi aba-protectors alomkhonto. Wena uya-undermine, wena urisha ukhorisha ubaba asho ufaka imali zenu. Ashofu ngoba ukuthi faka imali zakho sizimakulu. R10 bethu. Yabo R10 bashaka kuphela bashabo kashayi ngabantu abaphethe imali. Yabaginqa ngo10 rand. Asikamakhola biswa abantu abaphara structure. Wathi ubuliki usuyipharane. Viva o Quando Esses FIFA!